lo sisi lo engihlezi ngimbona wakhona la eroundini. Ya ubuye nakho ukuthi ahambe esigodlweni sakhe sokuthwasa. So usephothulile ukuthwasa. Inkinga yami ukuthi sehlezi esengqondweni yami. Hayiwena. Angazi kodwa ukufika kwakhe sengenze kwanami ngingakwazi ukuthi ngi-approach amanye amantombazane ngoba mangithi ngiyazama ukushela amanye amantombazane vele kuqhamuke esithombeni. Usho ukuthi you my Tululu, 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 you my Tululu. Killing it to the Wentobi, Hesha, what's the most put over the yellow Panama, Samakabeke, SMG. Welcome to season 3, but episode 1. Ujolo, Erongini, we are here on a secret location, Lakoran Koya Konfueti, so confessor, Pell, a crashing Yakuaz, which I can when the witching Chinese, which I spent some Shanti Kandani, as Nana Pell. I guess you also to speak partly down. The most of the TV sesifike endaweni esigameko la khona usibizo esimize khona ukuthi somsiza ngicrash yakhe phela amaphiswana sure kambe ngisentshinga kwese social media TV uhlelo njalo wami so mfethu utshela mina sibe ngwayini la namhlanje Mfethu angeke ngisho okuningi kodwa isimo engimibizele sona sibucayi impela kancane ngoba sidila nomuntu ohlukile ongayena umuntu ojwayelekile njengabanye abantu. Lokho ngishiso ukuthi lo sisi lo engihlezi ngimbona wakhona la eroundini. Ya ubuye nakho ukuthi ahambe esigodlweni sakhe sokuthwasa. So usephothulile ukuthwasa. Inkinga yami ukuthi sehlezi esengqondweni yami. Hayiwena. Angazi ufikiswa yini kodwa ukufika kwakhe sengenze kwanami ngingakwazi ukuthi ngi-approach amanye amantombazane ngoba mangithi ngiyazama ukushela amanye amantombazane vele kuqhamuke esithombeni. Usho ukuthi Angeke ngiqonde noma angeke ngisho ukuthi ite kanjalo kodwa sengiyithola nje ngicabanga yena yonke into engiyenzayo ngiyambona yonke ngisho emaphushweni nje mangiphupha so simnandi nje sithandana impela kuyithandana. Lamaphupha angenza ukuthi nami ngigcine senginalo uthando lwakhe sengifila izithi ngiyamthanda nje ingakho ngibhalele ukuthi ngicela usizo mhlambe ngikwazi ukumtshela the way ifila ngayo njengama. So into ofisa singizeleyo namhlanje ukuthi ufisa ukuconfessa ngamaphupho right noma ufuna ukwazi ngamaphupho ukuthi adalwa yini. Nalokho ngiyafuna ukwazi ngoba angisakwazi ukushela intombazane ngoba uhlezi esengqondweni yami lokho sekwenza ukuthi ngigcine sengithanda yena. So manje ngifuna ngathi nje manje ingakho ukuthi ngifuna azi ukuthi hayi sekukhona into engiyizwayo ngayo ngaphakathi njengamanje. Uqale yini ukumazi umuntu sesikhathi kangakanani ngaphandle before afike into yakhe ukuthwasa kanjani? Bekuyintombazane nje ehlalela khona la eroundini sikhule ndawonye. So awazashela before awazamshela azi ngimshele awazamuzama ngane noma mhlawumbe umntshontshe azi ngizama hayi lutho vele nje qhamuka emoyeni njengoba ngisho nje ukuthi iqale ngamaphupho Nkosi. Maphupho yona ngihlasela impela nje. Hayi baba asifuna ngipholisa amaseko ngoba simzamile dadu uthe ubani kami Thando simzamile uThando tata leyo ke mobize mina ngakwazi ukuthi ngenze ukuthi umuntu angatholakali so simzamile ukuthi afike angazizwe njani khona phela kancane uvalo ngoba ulo muntu emoya kodwa hayi njengoba ngibizeni mina ngiyathemba uzohamba. Hayi ekhuleka uma bizasabele bana uma valiwe ekhuleka usefika uThando sizozwa ukuthi ke usithatha osibekaphi kodwa ke angikuthembisi lutho kodwa kungathi iqanyama kodwa kasazi ngoba social media TV ake simukele yena uThando sibone ukuthi lo dawo lusithatha usibekaphi.
Okay, the most of course TV sesikhona-ke manje simlanduleke la Thando sesifikele namathuba. Sawubona wethando. Ngiyabonga sawona. Ngiyaphi njani? Sikho. Siyamukela uhlelo njengambili stage sakho ezokusebenza TV kabantu wasemji. Ngikholwa ukuthi amazi mfowethu. Sifiso. Oh, hayi. Ngiyamazi. Mazi. Uhlala khona lapha erawundini ekhaya. Okay. So, mhlawumbe hlona. Hayi ngitsho ngabe ngiqabanga abukho nje. Nakho nje ukumbona nje njengomuntu ohlala endaweni la ngihlala khona. Njidabane. Ngale. Oh yeah. Alright. That jam kuphulisa myself. Udaba sena lami. Ukuthi simsela istudio saluthala pa mhlawumbe na. Angesilima abukho umbuzo khona. Ayida mbuzo. Udaba aluko ngami. Kodwa kunento usifisa ukuthi ayikhulumi kodwa ke angifisa ukuthi ngimxelele. Ngifisa ukuthi azikhonele. Sisi awubona ukuthi yini ukuthi uthando abe namhlanje. Engithanda ukuthi ngiqale ngikusho nje ukuthi ngiyabonga ukuthi ufike Thando kulolu hlelo yize sesifike namakhamera kodwa-ke ngiyathemba ukuthi ngeke ube nankinga nalokho. Into engenza ukuthi ngikubize namhlanje ukuthi singibe ney'nkinga ey'ningi njengoba kade ngaqala uyazi sikhule ndawonye la ngiyakwazi wahamba wenza into zakho zokuphuthula. Inkinga la Thando ukuthi khona iphupha angihluphayo nje futhi sekuyisikhathi eside ngihlupha. Nginokuphupha nje sithandana impela sisemjobeni o-serious. Hayibo. Ya, Mina inkinga le futhi lento ingenza ukuthi uma ngibona omunye umuntu wesifazane ngingakwazi ukumshela. Uma ngimbona vele kufike wena nje engqondweni yami ngigcine sengimshiya kanjalo loyo muntu. Ingakho-ke ngicela ukuthi ngijoyise erawundini ungisize ukuthi ngize nawe lapha khona sizokwazi ukukhuluma lolu daba ukuthi kahle kahle yini le ngenza ukuthi ngibe semaphushweni akho ngikubone emaphushweni ukuthi uma ngizama ukukhuluma nentombazane vele wena. hayi inkulu ayizekile. Uphupha mina? Ya sekuyisikhathi eside impela mhlawumbe sengingasho ukuthi hayi 2 months sonke manje busy ngifuna umuntu ngivela wena emaphushweni. Hayibo. Hayi angiyazeki. Futhi ngaba nkulu ingazekile bakithi. Akusiyo mhlawumbe inyongo something. Shosho sikuphupha mina. Ngeke Thando indaba. Ngeke Thando indaba. Hayibo. Ngeke Thando indaba. Wenzakala. Uzokalani? Angibamba zawazi manikushela kwanyongo. Cha shuthi amaphupho nje phela wonke umuntu uyaphupha uma ephathelwe inyongo hayi ngoba ukhona into ekhona. Shela inyongo. Awu. Hayi inyongo into engiyikhiphayo usuku unyanga nenyanga ngiyayikhipha kodwa iphupha alipheli. Lokhu lifikile nje. Lokhu lifikile singathi sisemfuleni ngiyakuphelezele yowenza into zakho lapha. Shuthi maybe uyothwasa phela nawe. Mawuphupha semkhuleni akusingakho. Ngingathwasa kanjani kodwa ekhaya ngikho ngishokede nayo izinto. Angiboni ukuthi ngothando le kodwa. Uma ukuthi ayona ngothando pho kungani yenzeke uma ngifuna ukushela umuntu mase kuvela wena. Shuthi wena uyicabangela mina nje ukuthi uyangithanda phela. Awu. Ngempela. Ngicabanga kanjani ngibe ngishela umuntu mase kuzovela wena futhi. Ngithini-ke phela wena nje wena uyihlulelwa ukushela amanye amantombazane nje uyithandela mina. Ngakho phela ngibiza yasebukhosini ukuthi ngisize ngikwazi nami ukuthola iqiniso kanti kwenzakalani ngempela ngoba into isihlupha isikhathi eside. Uma ngibona intombazane ngiyithanda kodwa ngithi ngiqhamuka nje phambi kwakho lephela wena. Angazi ayikho nami into engakusiza ngayo-ke lapho. Uthi weziwa yini? Ngazi. Kodwa ngiyacela ngizizwa ngawo Thunsa. Phela amakhathakhatha mina angithwaselanga yena into eyinkinga. Ngeke ngithi mina sengizonika yena amakhathakhatha. Yena uyithandela mina akavume nje ukuthi uyithandela mina. Hayi ngoba ukuthi khona into mina mhlawumbe engisebenzayo. Mangabe nje uma uyathanda ukuthi Ayikho phela inkinga-ke. Ukuthanda umuntu phela akusiko icala. Angeke aze aboshwe ukuthi uyangithanda. Shuthi nje ngeke ngiqondanela nje ukuthi vele mhlawumbe phela nami nami uma ngibuka ngimubona ukuthi cha
ngiyamthanda kodwa hhayi ukuthi ngoba khona into engisebenzayo. Unako ukuthi umbone leziyambuzo Nginakho vele kusuka kudala. Kuyahlangana kakhulu ndimo. Hayi ngiyakuzwa. Ngithi Kodwa hhayi ukuthi khona into engisebenzayo for yena. Mhlampe-ke abaphathi bakuhlanganisa noma yini. Ayilutho kodwa lento hayi isingipha isikhathi eside ngoba njalo ngisho endlini ngithi nje ngiyacambalela ngiyeke emsebenzini aphela vele esikhaleni nje angazi ngoba maningi phela amantombazane engisebenza nawo kodwa ngisho kuthiwa ngiyazama fika yena kuqala and lento isiyenze ngathi nami ngagcine sengimthanda ngale ndlela yokuthi ngifuna bese eduze kwami ngaso sonke isikhathi. Hayi shothi asithandane-ke. Hhayi engingakusho nje ukuthi ngiyabonga ukuthi ngikwazile ukuthola iy'mpendulo zamaphupho ukuthi kanti vele naye ngifila ngendlela eyodwa ngoba ukuba ngikwazanga ukunikeza bene ngikuthole lokho. mana wathi tusawuthanda manje ngifuna ukuthi elongishi mahlahlakana njengoba umuntu ongagcwali into abadala ekhaya lokho akukholelwa kasekuwe uzokwazi kodwa ukumela umuntu nabantu abadala. Uma utheni uzokwazi ukuhlonipha indlela engenza ngayo zonke lezo zinto nasekhaya indlela esenza ngayo akunankinga. Uma ukuthi mhlawumbe kudinga ukuthi sihambe ekhaya singahamba sihlale kwenye indawo yethu ngoba phela ngiyamthanda yena futhi ngeke kushintshe lokho. Umndeni uma uthi awumleli uzomphoqa ukuthi ngisuke ekhaya ngihlale naye indawo yethu. Wena Thando ngizothatha isinqumo. Ngiyakusola kodwa kodwa-ke njengoba usuthatha isinqumo sokuthi uwena ukuthi mhlawumbe khona izinto ofisa ukuthi mhlawumbe wezibheke umgomo onawo njengomuntu ongaziphethe uphethwe. Cha yena nje ukuthi-ke uzofunda ngendlela. Phela umuntu uma umthanda izinto ayifika ayifunda ngendlela ukuthi uphila mpiloni asebenzisane nami angilekelele la kumele angilekelele khona la kumele sibambisane khona. Yena nje as long as ungihlonipha-ke ukuthi mhlambe ngelinye lamalanga makumele mhlambe ngiyokwenza izinto zami zidluse angithobeli ukuthi mhlambe angangiphazamisi alinde ngize ngibe right. Cha sobambisana kahle. Hayi ngiyakuzwa nami yikho phela ukuthi kusazothatha isikhathi ukujwayela ngoba kusazobe kuvuke nje sindawonye sengizwe ukuthi hey kanti leyo nto angiyijwayele kodwa hayi ngiyathemba kuzohamba kahle. Ngiyabongile siyabonga kakhulu ukuthi yini hlelo ukuthi bakusipayela September. Siyabonga kakhulu ukuthi siyajabulele ukuthi okade ukuhambe ube yimpumelelo wakwazi ukuthola impilo udinga ngoba nebonus ngaphezulu lokuthi utholile ngempela uthando qekelekile ubuka kuSenida TV siqoqa kanjalo ngesoso osuna namhlanje phakathi kaThando beNosifiso. Siyabajabulela kakhulu ukuthi bakwazi ukuthi bakhulumisane ebese baze bathole ngisho isigqibo ukusho ama-transport agencies bathole isiphetho sibhala kanjalo-ke uhlelo namhlanje. Khumbula sikusizeni this is our first episode. Lokhu esasibhekile njengandawo ngiyabona nanokuthi iyakhuleka ngaphandle kwenu asiyodwa simthandani. Mina-ke nje njengothandona ngingasho ngithi ngiyabonga kakhulu kuyasebukhosini media even though bengingazi ukuthi uSifiso ngoba nje kade bize amakhamera ungibizela in so ngibe surprised-ke maye ngitshela ngamaphupho kodwa-ke ngase ngiyabona ukuthi hhayi mhlambe phela ngibona abaphansi asebegijimile baya kuyena mhlampe yena kuyena uyitshela ukuthi khona into engisebenzisela yona kanti phela cha okungenzeka ukuthi nje mhlampe vele basidaleleni ukuthi siphilelane sonke kodwa-ke ngiyabonga-ke kakhulu. Qekelekile sayiqopha ngalezo sibhala kanjalo ukuthi abaphathi kaSifiso noThando. Alright, uma ufuna ukusibhalela 0688267740 info.esokhosinimedia@gmail.com. Lalela-ke.
ngingaphatheki kabi ukuthi-ke uThando sesamfihla ubuso yena ocelile bakithi wathi umuntu kophethwe ngabantu abaphezulu, ngakho-ke akafisi ukuthi semveze emakameleni, kodwa sithemba ukuthi-ke i-episode namhlanje uyithokozele futhi-ke yaba nesiphetho esihle, ngicabanga ukuthi wonke umuntu uzosijabulela. Ngakho-ke siyabonga kakhulu, Danko.